enye boyfriend yakho unesibanga kuwe. Usithanda sibanga wena. Nkosi yami. So side nigga. So mina ngiyini ke lapho ke ngiside nigga ashe ngiyini lapho. Wena baby uyi-side chick. Side chick. Wewe wangidelela kabi ntombazane yazi yangidelela ke. Uthona side chick. Uyangidelela lo muntu. Hayi mfethu. Yabona ke manje lento le manje uyayisusa ke manje. Yabona mase kanje ayisalungiseki le. So why? Okay. Why now? Why ujolana abantu bayi-2? It's because baby like wena like unento encane so you know. Hey wenkosi yami uthe kwenza kanjani mangikhokha urent ukhuluma ukuthi into yami incane ngikhokha imali encane. Wayungeyisho lento ukuthi mangabe ngikhokha urent wena ngikwenzisa inwele usho ukuthi hayi bhe usukuzenza zonke lezi zinto zenza labantu enento banento enkulu wena ngoba ngoright angikhipha imali encane ngoba nginento encane. Why wena ufuna ukuthi kahle kahle ngibhadala urent ngimenzisa inwele lo muntu ngithenga impahla ngiyeza ngakuthola unesikhindi esodwa wena lo epipe elikhulu wakuthengela lesikhindi wakuthengela ikhindi wena. Mibujwa mina. Ngithi ngakuthola wena unepente elilodwa elinembobo wena manje le full pent lakho lelo elinembobo manje songitshela ukuthi wena nginepipe encane ngoba sowudlile imali yami sowusuthi sibabili ukhona umuntu ongisizayo usho ukuthini mawusho kanjalo angazi kahle angazi kahle bafu awulungise le ndaba yakho awulungise le ndaba kahle mina ngifuna ukwazi kahle ngefethu kwenzekalani la yini ungitshela kwenzakala ngithi wena ungazi asimnikeze isikhathi achaza uthi kwenzakalani uyiblessela lami like ngamtshela before ukuthi wangitshela ukuthini wangitshela ukuthini wakwalibona phi la ngeliphumela elinye lingakashona ufuna uthini okay